Sanibingelela emakhaya, sinibingelela kuphi nakuphi lapha nikhona. Nibingelela uMduduzi ngoMkhwanazi, siphela kwenhlangano-ke Ithuleleni Organization. Okuyinhlangano yomphakathi lekelela abantu lezi nkinga abasuke benazo. South Africa yazi khona izinto okuzizwe. Izwela kude mhlawumbe buka ku-TV noma emaphepheni noma la emafonini. Lento nje kakhulukazi ikhona isifundazwe ejwayele ukwenzeka kusona noma ngeke ngidisclose ukuthi yini igama laso. Kodwa abantu abaningi ngiyacabanga ukuthi ababuka le video bazocabanga nabo futhi lezi zinto njengalezi bazizwe zishiwo kephi nendawo. Le nto yokubulawa kwezingane ezithi mase ibulewe ukuthi makubhekwa mhlambe ingane ethiwe idukile uze mase sitholakene mhlawumbe umzimba wayo noma eseboshiwe umuntu othindakalayo kuthiwa nayo bemdibi naye ebheka kanye nabantu ababhekayo ungazi ukuthi ingqondo yalo muntu mhlawumbe kusuke kwenzakaleni because amacala khona athi noma esehleli esequlwa but ke nisuke ningasayizwi feedback njengomphakathi but nje ngesikhathi kusatholakala mhlawumbe umzimba wengane umifunakala neniboneka imedia iveza but mase kulandeleleka mhlawumbe nabengqondo sebemcheckile umuntu abezengqondo ukuthi yini yayimenza ukuthi azenze kanje anibe nisathola nina. Namhlanje ke singapha eThekwini kunomuntu nesizobheka babe nesigameko esifana njengalesi noma esifana exactly naleso but ke bazochaza ngaleza kwethu nami sengithule ndithumbe sengiyibonile ukulimala kwengane ukuthi iyayilimele kanjani. Sanibona ma? Yebo sawubona baba. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Umama ubani? Umama Jola lo akamsweli. Yebo ma. Yebo. Wena ubhala uthuleleni? Yebo mina impela. Ukhala ngani ma? Ngikhala ngomuntu obaba omncane womzukulu owamlimaza. Shothi wamthatha njengomuntu omthengela ama chips mayisesendleleni usemfaka ehlathini uthi abayobheka inyamazane kungenzeka ukuthi inyamazana ajwayele ukuyicupha zibambekile. Mayisha ingane mayifika lapha ehlathini ingane ayiqhoqhobale ayiklinye. Mayiklinye ingane athi kuyona akangazi kahle ubaba wakho. Ukuthi ingane ke ize iphelelwa amandla ithule. Mayisithulile ingane ukuthi wayitshela ukuthi mhlambe shonila ngisho kanjalo. Emva kwaloko mayisithulile ingane akhipha isilimazo esingakwazi ukusichaza ukuthi sinhloboni. Ayiqabhe ngase ebusweni ingane ebese ishiya kanjalo. Emva kwalokho ingane yaphaphama sekumnyama yaphuma yazama ukugaqa yaphuma ngaphandle kwalelo hlathi. Mayifike emgaqweni iphinde iphelelwa amandla futhi. Yatholwa ke umuntu umumbe wayethunywa ubaba uNkulunkulu nje. Wayithatha ke ingane wayishutha lezo izithombe then wayithatha wayiphuthumisa eKing Edward. So ingane yasinda kanjalo ke. Shothi eKing Edward lapho ke la ekwatholakala khona ukuthi ingane yakwazi ukuyishola ukuthi ubani ongilimazile. Maye sithole usizo. Khona ngase ngayichaza ngithi into ngendlela ebhlungu ngakhona nangendlela uma ubuka ukuthi kwenzeka kanjani. IseKing Edward ingane ngala iyafunwa kamkhulu nogogo la yayivakashele khona. Mayifunwa ibuzwe kuye lo athi lo angiyazi mina ingane ngicine ngiyithengela ama chips mhlambi ihambe nabangani bayo. Kuba uyena futhi uhamba phambili ngalesikhathi ingane ifunwa. Abafunise kuthiwa kwazi kwashaya u1 kulo mzuzu ubayise endaweni eronga akabayisi kuleli hlathi la ingane ayitshethu ibulalele khona. Kwaze kwababala kwayiwe emaphoyiseni. Kwawuyena futhi othi asambe sobikela amaphoyisa. Emaphoyiseni kuthiwani uyazi mpemu wena ozosolakala ngoba ugcinwe uhamba nengane. Uma ingane igcine ingatholakala noma itholakala yenzakalelile. Hayi nangempela ke ngathi ke abuyele kubonke kuhlakazekwe kanjalo. Amaphoyisa abizwe esibhedlela
esibhedlela ingane isishilo kwashona khona lapha yakubo kwaye lo bhuti wakhona owalimaza ingane babomncane kuthiwa yilapho kambamba khona amaphoyisa. Yes. Manje waboshwa mayiseboshiwe thina silo sithi uboshiwe sonke lesi sikhathi ingane isesibhedlela ehleli noma wayo manje ayisekho eKingedati seNkosi Albert nje isikhathini esincanyana esidlulile ayikahlangana inyanga mangapho sithola ikholi kuthiwa nangu lo mfana engena namaphoyisa ezolanda impahla zakhe. Awu kanjani na ngoba sazi ukuthi uboshiwe. Hayi siqaleke manje sambe esi-High Court sifuna ukwazi ukuthi uphume kanjani. Ningixolele ukuthi ayishokeki lento ngoba ingane sayifihlela ngoba sifuna ukuthi ingalahlekelwa ukucabanga na yonke into ithi noma yesikoleni ihamba ikhululekile. Hayi masifika lapha enkantolo asitholanga into ebambekayo kahle ukuthi kungani aphume egcineni mase ngiyo kwesibili sathola ukuthi uphume ngebheli ka 3000 rand kodwa thina ngala asazi lutho asitshelwa ngalutho. Masithi siyabheka ifile le ekuthiwa sishuthe kuthiwa waphuma ngo-1 February 2024 okusho ukuthi ayihlangananga nje ukuhlangana inyanga eboshiwe yena. Ukhululwe ingane ise fresh nje seseyinhlungwini einzima lapha esibhedlela. Yena usiyatamasa ngaphandle ingane kodwa beyibulele ngaphandle nangaphakathi wayibulala. Manje lento isiphethe kabi ngoba sathi noma sibabuza lapha enkantolo ukuthi ingane iphephe kangakanani ngoba kune distance isuke ekhaya esikoleni. Bathi kunemqathango anikwe yona ukuthi angalibeki eNtuzuma angalibeki ephi eGoli nje basitshela leyo nto kwathiwa uzoyihlonipha. Mangibabuza ukuthi nazi kanjani ukuthi uzoyihlonipha lo mqathango ngoba ingane wazama ukuyibulala yini ezomvimba manje ukuthi azoqeda ubufakazi enganeni. Angitholanga impendulo iyangigculisa. Angitholanga kwangempela manje lento iyangihlupha bengingazi ukuthi ngizosizakala laphi ingane yami ngikhululeke ukuthi iphephile. Story sami simi kanjalo nje noma kukhona la engijombe khona noma engijomba khona kodwa kungenxa yokuthuthumela nje mangikhuluma ngalento ngoba njengoba ilimaza ingane nami iyangilimaza. Iyo ke le ndaba yenza ukuthi ngize ngibhalele ithuleleni. Nihlobene kanjani nalomuntu naye ingane uhlobene kanjani? Lo mfana ulamana nobaba wengane. Ingakho kuba bomncane wayo. Uthi lento yenziswa yini mayesho ukuthi uyachaza? Akulula ukuthi ngisho ngoba kwamina kangimazi. Kodwa mangizwa ngendaba thiwa khona abakweletana nakho nobaba wengane. Esingakwazi ke thina futhi naye ubaba wengane akaphumeli obala kasho. Ubaba wengane uthini yena? Ngoba ingane yakhe ithi kulesimo kanje nqapho. Ngeke ngisho ukuthi uthini uyabamba nje uyayeka naye nje ngoba uke wazama nokuthi alandele mangabe kuthiwa yiswa kuma social worker kade ngimbuza nje namhlanje baba kaMpendulo uma kukhona abangibuzayo mayelana nokuthi basiza uMpendulo nodaba laMpendulo ngithini mina mayelana nama social worker. Wangiphendula namhlanje nje wathi kwathiwa ePoli akalinde i-report ye first term, second term ne third term ukuthi ubehave kanjani nasekhaya ezwe ukuthi ubehave kanjani. Yilapho ke bazobe sebethathisela khona ke beqhubeka ngama session yona into ayikhulumile. So nje angazi kakhulu ngase side lakhe angifuna uqamba amanga.
nomseshi angaze nimbone uphethe icala nibuze kena ukuthi ibail grant kanjani. Umseshi asikaze simbone, but ubaba Mpendulo wathi ngifonele ngitshela ukuthi hawuyazi gogo Mpendulo nako ngifonela ugogo kungalena ethi uLokhuzane uba uNduduzo uphumile. Ngithi mina kanjani? Uthi nama ngazi ngase ngifonela umseshi. Umseshi mangimfonela impendulo yakhe kuthiwa wathi kubaba kaMpendulo yena uoff ngalolu lwesihlanu akazi ukuthi uphume kanjani. Waze wathi uzobuyela emsebenzini ngomsombuluko. Ilapho kazobe selandela khona kezwe ukuthi uphume kanjani lo yena kanalwazi. Kwagcina kanjalo ke futhi. Uyathusa ke phela phela umuntu ogada ibail kube umseshi benomshushisi. Yeah. Inkantolo ilola ukuthi kakhulukazi igrant bail without the consent yakho because kubuza kumseshi ukuthi umthole kalula yini noma mhlawumbe kuzoba nzima ukuthi umthole. Yeah. But ke inkantolo nazo senza ngendlela yazo nenkantolo. Yeah. Zibike mhlawumbe ke zi-overrule ke mhlawumbe kwesinye isikhathi umbono amaphoyisa umbono amshushisi. Manje anikaze nimbone bese ngaphandle. Mina ngizothi osukwini lokuqala kwakulesine siyenkantolo sihamba noNdodakazi ngamfanisa nje ehleli lapha emabhentshini mayethi nje amehlami ngathi no Sindi lo wamfana lo hleli lapha ya ufana nobaba kaMpendulo yini kube sengathi uyena na hayi athi uSindi mangiyabona ungathi uyena kodwa ke sonke asimazi. Hayi sintanteke la sintanteke sagcina sibuyele kulo wamlisa lo wawuyena owayesikhombisa ukuthi asiyephi wathi asiye kumshushisi yes umshushisi wasitshela ukuthi namhlanje ukhona lo mfana sizombona lapha ya AK Court uhlele emabhentshini sakhuphuka nayo umshushisi noNdodakazi masifika lapha ya ngempela ngithi hayi uye futhi lo mfana Sindi esimbonelana. Hayi ke ahambe umshushisi angene ngaphakathi asithathele ifile thizeni athi ngicela nilishuthe leli file khona nizofunda yonke into lo mfana anikezwa yona naye yalwa ngayo. Yilapho ke sabona khona ukuthi ibail uphume ngomhla ka 1 February. So ngamuzwa futhi mase ngiphuma ngoba ngangena ngephutha ngaphakathi ngilandela umshushisi kade ngaphakathi kubhizi ngakhishwa ngithe mangikhishwa ngaphumela kuyena lo mfana ekhuluma naye ngqo lo mseshi ngoba lo mseshi usefike kathathu la ekhama ngaphosisi. Ngamuzwa ekhuluma ngqo naye lo mshushisi lo mfana. Hayi ngamuthi nje ngehlo ngadlula ngaye kuNdodakazi ngaphe ngakhuluma noDwazi amtshela lokho asiyaphuma umshushisi kwasishutshisa leshandisi emva kwaloko ke wayesesikhombisa ke umshushisi kanje ukuthi uyena lo. Ngangiqala ukumbona ngalelo langa futhi akagxilanga amehlwami ngoba ngaba nentukuthelo nje entweni ayenza umfana omncane kanje. Uboy man khona ekhaya uyasikhumbula ukuthi kwenzakalani? Sazi njengoba izazi ngoba ngisho nkathi umseshi lo yela wamutshela nje kahle nje kusuka eqaleni nasenkantolo wafika wenza istatement wasenza nje kusukela eqaleni bafike bangitshela nami ukuthi uyayazi yonke into eyenzeka kuphela angakwazi yiloko okuqajwe ebusweni ngoba wayese ethulile. Ngicela ukukhuluma naye Jongo. Kunjani bo? Awushayela. Cha, awuphindi. Uyaphila? Ngicela ungiphakamseleze nje boy. Welcome. Gama lami uPendulo. Sibuza ngomse. Uneminyaka ngaphi? Ngina-10. Ufunda grade ba? Grade 5. Oh, fine. Hey boys, ngiyabona nalawa. Yabo, silemela. Ugogo nanga sichaza ngokulimala kwakho. Uyakhumbula kwenzakalani? Yeah. Awusixoxele nje mfana. Ngazi uwabana engivakashisa la eChesterville. Afika la eChesterville uwava ngishiya wahamba khona ngasekhaya incane ngihamba nayo. Afika ngahlala eChesterville ngahlala isikhathi esincane ngahlala ngihamba ukudlala. Yalo leyanyivula ngabuya ngaya endlini
umkhulu wahamba waya le kamngani wakhe. Ugogo waloku wathumela u-anti bami ukuthi bawuthenga esitolo beke umkhulu. Mina ngaphuma ngabalandela ngaya kumkhulu, bona bahamba bayothenga, mina ngafika lapha endlini ngahlala. Wafika laphayana u-anti bami babise ushithi bahambe beye endlini. U-anti babuya batshela khona umuntu obiza umkhulu lapha endlini. Hayi wafika mina ngasala, mina ngabuka i-TV ngibuka laphaya kamngani omkhulu. Wafika ubaba omncane laphaya wathi ngathi yawo omncane, wathi yapendula athi njani, nathi yaphila. Wathi ubaba omncane ngiyabuya, wahamba waya endlini ngazi bese wabuya bese athi asibambeni indlela. Sahamba indlela akho khona abafana esihlangana nabo abangani bakhe. Akhona imoto nje okuyi-Avant ngihlobo ngisakhumbula. Wathi wangibuza ukuthi uyayazi i-library, ngathi cha ngiyazi. Wathi nanti lapha hamba ubuka. Mina ngalo ngabe emgwaqo hamba ubuka lapha e-library, yena wasala baxoxa. Ngalokho ngibuyile e-library wagcina sengibizile ethi asiqhubekeni. Sahamba abakhona esinye isitolo esinye edina. Bathi abangibuza ukuthi uyafuna sidle la, futhi wathi wafuna sidle la. Ngathi mina yebo ngiyafuna. Wathi yena sizobe sekuphelile inyanga. Sahamba safunga lapho, sahamba sajikelela sehla nje. Ngoba khona elinye ihlathi nje elivulekile, ungena phakathi ehlathini elivulekile. Wathi yena samsobona ukuthi ayikho yini inyamazane ebambekile. Ngathi okay, sahamba. Wafika wehla wathi woza, wafika wehla wathi woza phela. Athi mina ngiyasaba ukuyibamba. Wathi phela soyeka. Ngathi mina yeke. Wathi bese wathi futhi soyeka. Ngavele ngehla, ngafika wehla naye, wehla naye. Angazi khona into emhlophe nje, angazi angikaze ngithinta, angithintanga. Akhona into emhlophe nje. Wathi woza soyibamba. Soyibamba. Ngathi mina cha ngiyasaba uyithinta. Wathi soyeka phela. Wathi asiyekele sihambe ekhaya. Wathi okay. Afike sengiyanyuka, wafika laphaya washibilika lapha. Ngithi mina ngiyambamba, yena wangidonsa wangilalisa phansi. Bese wangikile bese wangitshela ukuthi babakhontrola kahle. Bese ngalala. Bese ngavuka sebusuku. Ngavuka ngaphuma ehlathini, lokhu ngihamba ngibhaqeni ngiphelelwa amandla nginyuka. Bese ngifike khona la esehlikayo nje, bese ngifike phezulu. Kwaba khona umunye umfana ohamba namanye amantombazane awu-2. Usathi mfana kwenzakaleni. Ngathi mina ngikwazi ukutshela, ngisokutshela ugogo ekhaya. Wamfuna futhi ukuthi kwenzakaleni. Ngabona sengiyaphelelwa amandla, ngidinga usizo. Ngafike ngalo ngahlala phansi. Wangibuza futhi ukuthi kwenzakaleni. Ngamtshela ukuthi ngizobaba omncane. Ngisakalona-ke wahamba ecela usizo kuyimoto. Hamba ecela usizo, ethi yena ecela usizo ukuthi engise lo iKing Edward. Bese wathola-ke imoto ezongisa khona. Ngahamba ngaya eKing Edward. Ngafika lapha bangibeke embhedeni. Bese ngalala njalo. Enala. Boy. Kunjani mhlawumbe esikoleni kuyafundeka lesi sithombe nasebusuku nomcabanga awasibuyi? Asibuyi. Awasikuphazamisa? Yeah. Okay, ngabethi ufuna ukuthola lokho ukuthi nasesikoleni kuyafundeka nje kodwa. Yeah. Nice boy. Yeah, gogo. Yebo gogo. Manje ke office gogo sikusize ngakho. Nofisa ukubona kwenzeka ekuphi ma? Bengifisa kakhulu ukuthi kwenzeke ubulungiswa kulo muntu owenzakalise umzukulu. Bengifisa kakhulu ukuthi ajeze
ngesijeziso esimfanele. Kahle kahle bengifisa ukuthi ithuleleni ingisize kutholakale ubulungiswa. Lo mfana owalimaza umzukulu wami ajeze athole isijeziso esimfanele ngoba ukuba kwakhe ngaphandle elimeze ingane wayibulala. Akukho kahle. Umuntu mayonile kumele ajeze. Yena ungonjani ophuma la ngaphandle ingane elimazile emva kwalokho akangajeziswa kwaphinda futhi ingane ngala ayikho safe njoba yena engaphandle usengenza noma yini afuna ukuyenza enganeni. So mina kwangangijabulisa nje ukuthi ajeze umthetho udlala indawo yawo. Ngoba kumnandi ukuthi alimaza ingane kanje yana khona lapho uyatamasa nje ngaphandle. Akwenzeki lutho futhi nathi asitholi lutho asaziswa lutho. Bengifisa ukuthi ajeze nje kakhulu futhi ngoba ngokwakhe phela lengane wayibulala. Ngiyathemba nje ukuthi kwayena washokeka ukuthola ukuthi awu lengane le iyaphila kanjani ngenze kanje. Khona la angazi ukuthi umthetho unjani angifuni uqhawe amanga angazi ukuthi umthetho unjani. Ngihleze ngithi abantu abeqe umthetho uma umphakathi uzibambela wona ngezandla zawo umthetho uyalwa nomphakathi. Kodwa ke mina ngiye ngikujabulele ukubona umphakathi uyibambela ngesandla ngoba umthetho wamanje usasebenzi. Angazi kungani ucheme nezigebengu. Ileyo nto engiphatha kabuhlungu. Bengifisa ukuthi lo mfana ajeze hayi kancane futhi. Bengifisa ukuthi nje ngisize ngalokho uma kungenzeka. Siyabonga gogo. South Africa cabanga ukuthi niyaluzwa lolu daba lolu. Ukuphazamiseka ngokwengqondo. Akhona umuntu ongaze agcine exosha amaphepha emgwaqeni lo sibabonayo thina abantu mhlawumbe behamba nqono. Nomuntu nje oclean njengami uyaphazamiseka ngokwengqondo. Ubona ngesenzo sakhe ngoba ngikushiso lokho ngoba uyabona la ukuthi angazi psycho ngizithini igama lesilungu abalibezayo. Ngoba lo muntu uyingozi because even nana kuyena angisaphathike kubantu nezingane eseduze kwakhe mayekwazi ukuthi afike aclean ingane ayiqedwe ukuthi useyibulele bese phinda athathe isikhali alimaze isidumbu njengamanje ukuthi uyabona ukuthi khona lento kuyena engqondweni nasenhlizweni yabo because ungcono mhlawumbe umuntu ukuthi uklapha umuntu ephile kuya lokho ukuthi okay vele ngizombulala vele ngokuthi ngiyamlimaza ngiyamkwazi mangenzani but lo ingane seyikhame vele umoya yaquleka bese phinda futhi angazi ukuthi umuntu njengalo siyasibona emacaleni la eyabona enkantolo emacaleni la amakhulu nosaziwayo nalamacala amakhulu avela ku TV uyuthola la khona kuthiwa kuthiwa umuntu uzohanja ayo-check ingqondo before mhlawumbe kuyindaba zamabhili. Noma ngeke ngibabize bonke abantu abasaziwayo beboshiwe beboshwe ukubulala mhlawumbe abantu abaseduze nabo. But kule kanjani ibhili engane umuntu esengozini ngoba asimazi phela ukuthi la ekhona cabangani le nto imvukile nama ngeke imvuke yini yabo. South Africa ngeke afuthi ngeke mhlawumbe bakuthi ke ile umthetho ontando yeningi nomthetho sisekelo wethu ayisafuneka ububheke ngane zakwethu ngeke. Kukhona lapho nesizolimala khona yabona ijaji lakhipha leyo bheli le grade leyo bheli hleli kanjalo ekhaya. Kade ngenza icase last week nizwile kasisi le ndoda yakhe bakwengane yakhe sesikumanto sabela impilo yakhe because inkantolo inikeza ibheli umuntu ongaphandle
nakho sengibuzwa njengamanje futhi isimo esifanayo njengalesi. Kula makhesi amabili akuwona ama-strangers uthi umuntu ongaziwa mhlawumbe umadikala oqhama ngaphandle, abantu abama-relative close within the family. Ngala baba wengane abanengane, ngala baba omncane mfowabo kwababakhe ukwenza lento enganeni. Angazi futhi ngeke uma kusafuna mhlawumbe kube khona mhlawumbe indaba summit uthi ake kubhekwe ukuthi inkantolo ngempela lemithetho yazo isa-right yini. Uma kufuneka si-amende njengesizwe nathi sikwazi ngoba le yayishayiwe yaphaswa ngabantu abephuza amakhofi bevalele khona ngoba even nga-constitution le kuthiwa njengamanje siboswa ngayo abantu behleli le bephuza amatiye namawayini babehlayele yona kodwa beyakhela thina. Namhlanje okunye kwawo uyabona ukuthi kuyasikhwinca kusikhwinca even nanabo because abanye babo uyabona manje nabo ukuthi kube khona ukudontsisana njengamanje kwanabo iyasikhwinca le position yabo ukuthi ake isizwe mhlawumbe sihlale kunika ithuba ukuthi isizwe ake sibe novo nathi ngemithetho ezophatha thina esizweni. Hayi inkantolo ngeke ukuthi kodwa ke hayi asazi yebo asazi manje sizozama ukulandela mhlawumbe ukuthi ke sithole nokuthi nakumseshi ukuthi ibheli yakhe ndiya kanjani nakeni umshushisi uzwakala bese kubheka ne-safety yengane. Yebo njengenhlangano ithweleni siyinhlangano nathi ke asibanga umsindo thina asimashi ngeke usifice siyomasha siphathana ney'nqembe because ukubanga umsindo nijuluke ngemgwaqeni ney'nqembe akwenzi lutho lokuyafana nje yabo. So inhlangano yethu ayikwenzi lokho ngathi nje noma ukuthi sizongena into njengalezo but nje sizothina uma kuphuma ama-issue sibhekane nawo ngqo. So sivokhali kakhulu ekulekeleleni abantu abasuke bezathina bezokhala ne-GBV ungakhathalekile ubulili uthi ubani umuntu esilisa umuntu esifazane ingane silanje njengoba vele ikhesi ethinta ingane last week beyikhesi ethinta umuntu esifazane uma kuvela futhi nomuntu esinakhona siyasukuma njengethulini sibhekane ngqo ukuthi simsupport sikwazi nathi ukuthi simlethe ubulungiswa. Yebo siyayinikela ukuthi izongenela ithulini ikwazi ukuthola ukuthi kwenzakalani noma ke phela ngeke mhlawumbe kusashintsheka okwenziwa enkantolo kodwa ke ukuphepha kwengane abakhonthenti. Ngakujabulisa lokho. Asazi noma lezi inkantolo mhlawumbe sekuba khona phela nemoya yamasathanizima. Lento yamasathanizima ithindi abantu abaphansi nabantu abalapha ngahulumeni abanye babo ngenza mhlawumbe ukuthi because uma usopha abantu uyijaji ngempela yonke into uyibeke phambi kwakho nje yabo letho manje ngisibone la ukuthi thamsamzi la ko YouTube angazi into nje iyavezwa yena ngithebo kwamina siyangithusa lesithombe lesi kwamina ngithebo ukuthi lo muntu inganoyilimaze kanje uma ilo judge ungalikhombisa lonto ukuthi kanjani esimene sikanje uthini esimene sikanje uthini yebo angazi mhlawumbe wayekhondisiwe yena umseshi uthimbe yasazi banazo bayazazi ngoba ubaba umemela wathi wabaxosha abantu ababezongunga ingane bethi bayayishutha yena wathatha izithombe ezimbili ngenhloso ukuthi adlulisele emaphoyiseni. Ikho njengoba ngithi nje not ukuthi ngithi mhlawumbe ukuthi baba sanizini ngisho ukuthi nemoya njengale isikhona ezeniyazibusa nanezinto ke nathi ukuthi phela naba abantu nabo mase namaphutha nathi siphansi baphila nathi nabo bakhona nje amadoda wabona umuntu ayemunye edle ezikafaro phaphaza nezimoto engene emzini yabantu amana azakhishwe ngisho ebhenjini asithathe out of the road yabo ebhenjini yabo ngama misbehavior akhona because abangcwele nabo babantu banamaphutha abo njengoba ngiyibuza ukuthi uma ingqondo yalo ngempela ayi-right but ke nomthetho phela uyasho ukuthi you prove innocent until proven otherwise or guilty but ke ingane emayisho ukuthi nangumuntu ongibulela asifuniseli lama ukuthi siyasola mhlawumbe ukuthi sihambe ngala bekhona khona umzimba wengane lapho udlule ukuthi indlela woza yabo siyafunisela ingane yasho nangumuntu angizobe ngibulela. Yebo bafethu ngeke sizoba nenkinga sizoba nenkulu nasazoba nenkinga nje kaneza kwethu sazoba nenkinga.
enkulu but-ke niba ngisho ukuthi nazi iy'nkantolo nazo ya kulungile gogo singabi bade kakhulu ngoba sesifika ngithinta lento yengane yabo isithombe sengisibone lapho nje yabo akhambi kahle South Africa akhambi kahle uyabona makuthiwa i-GBV against women and children noma ke singabalwa thina kule GBV ngoba sibalwa thina amadoda okwethu nje yabo but-ke kukhulunywa ngento kanje lesiyibona njengamanje nansi ingane yayibulawa umuntu wesilisa baba kuyona angazi kwezakhe ingane mayinazi ingane ukuthi ibheka thina ngoba mhlawumbe asazi mhlawumbe umuntu owayeqala ukwenza into njengale noma wayaqala ukujwayelwa umuntu kabi noma bangaka sibamjwayela kabi mhlawumbe wenza lokho ayekwenza-ke ingane zokuze ubuhlungu but ilungile gogo ngicela ukuvala nje angikho nami kahle ngiphathe nanezinye ukukhuluma kunakahle nje South Africa siyabonga niyaluzwa udaba luzoselela ekhaya nganza kwethu sithi asiphakame nje sibaphuthume sizolalela abakhala ngakho siyazikhomitha futhi ukuthi sizozama ukuthi sihambe nabo le ndlela nakwena kusekhaya udinga ukusithinta ungasithinda mina ucingo uthi 0677893082 ngizocela nikhona impela ukuthi niyezwa bayiveze number lescreen nikwazi ukuthi ngoba ngazi ukuthi abasithole number kathuleleni asithole izovela number 0677893082 siyabonga nisale kahle emakhaya